wayephatha umuntu strong kakhulu uMaNazaretha. Ngikhuluma nani nani nawuphatha. Amina ngiphela. Nawuphatha nina abanye benu. Hayi nonke. Lokho lo wathatha indoda ngomlingwana wayo yagcina impela isingakuye. Kwagcina manje lo baba lo esemsaba uNkosikazi. Esemsaba noNkosikazi nanokuthi eyongena kula nkosikazi endlini yakhe. Kuwe ngathi nje engangena ngoba engekho lo. Kodwa umuntu uganile ufuna kube khona abantwana. Wagcina manje bakhiqhingana elithile lokuthi bekhona isihlahla sabe esithile entabeni isisanqawe. Befike behlangane kuso hayi ekhaya. Uma esemfuna lo aqhumisa iswebhu ebaleni. Maqhumisa iswebhu lona seyabona ukuthi safuna ngikupho ngentabeni. Aphathi izinto ezithile zokuya kulo ndaba. Phansi kwesihlahla. Batholakala ingane ezingaphezulu kwesihlanu. Phansi kwesihlahla. Zakhula lezi ngane ayisavumi kwapheka imizi. Kuthiwa mina asinazi ninzalo yasentabeni. Leso sono swela kubani. Babhiza ehlebe enyuka akulungilutho bayinzalo yasentabeni. Kwaqhumiswe ukuze kutholakale bona. Abantu abaphatha imishanguzo emibi emzini cela bevume bengakafi. Beyovuma la bengavuma khona bengakafi. Uma sebevumile bese beyiyeka ngoba vele inzuku azihlehli ziyaqhubeka kushoda zona ezokuphila. Zizofika ezokufa bese uvukela into wafayela ukuthi ilungise usaphila. Akekho yomlungisela ngoba yaye kwawena. Bese inzalo ishiye ekhaya iphasele ubala ngoba unesono esikubambile ongazivumanga sesemhlabeni. Icala ke izono zabazali ziwele enganeni nemthwalo yabazali wele enganeni. Uma isencane ingane ibonakala ngokuxoda nje iphele nya. Kodwa endala sibonakala ngokungalungelwa lutho. Ukhona umthwalo wathwala abazali babo bawuthesa bona. Kodwa ngifanele ngibonge uNkulunkulu njengamanje. Ake ngibonge abantwana basizwe imishanguzo sengisize kakhulu. Sinemndeni la imndeni ayasikholiwe nayo yonke. Inamaqhinga imndeni yokona emsamo. Usabathe uyabhala cishe. Daqala ngameli. Bawubambile banamandla vele ukubamba bazalwa khona nabo. Kodwa khonto engabambeke umthandazo kaShem kuya ngokuthi ujule kangakanani. Asijuleni kuShem madoda ngoba sinemndeni ezosiphazamisa. Kodwa uNkulunkulu mangabazi ukuthi wena unaye ngekhathi zonke ezokuvuka nezokulala izo zonke lezo zaziyo
kodwa akakhohlwa kuyo yona lo mndeni ngoba kahlolwa lutho nangi phambi kwethu. Wafika lelo thuba ngaphanjaniselwa umuntu vele ngeke ngikwazi akukho ayikho indlanga ngeni kuyo. Kukuwo vele. Ngabona ukuthi hayi ngezwe futhi ukuthi uhambe nendoda ethile nemali eyisitha sami yangaphandle. Kwawuyena ikhasa abahambizwe bayezwe la ngaphandle babenento ezistrong engingazi ukuthi ushembe mkhulu maNazaretha. Futhi yena lo phambi kwethu maNazaretha ayikhona. Alengicikithe namehlo impela bafowethu ngiyacela mina ngihlaba niboni kahle. Ngabona ukuthi izinto zami zionakala kuba mnyama. Labantu bahamba baze bawongena nje endaweni ezingafanele. Kodwa kuthesa ngibona ukuthi hayi konakala kuba ngase ngimbone ngena. Aphupha nje kumnyama ekhaya, kumnyama ungaboni ngisho into eseduze kwakho. Ngithi ngene endlini ezofanele ngikhulume kuzo ngithola intaka, ngithola kumnyama ngingakwazi ukuthi ubona ngisho lutho nje. Ngathi ngisadidekile ngikhona endlini ngiyazi into icathulo phandle qwa. Kukhona umuntu ozongena la enyama. Ayangena inkosi yamakhosi yona le phambi kwethu. Bangena efaka icathulo ezicwebezelayo. Ezithela phambili lapha la cishe khona phambili la. Zase zibe zaba nama-light. Wafika eminyango lapho lasishisa khona impela. Emsamo lapho lasishisa khona impela. Lawa ngithi khona ngizama ukulayitha ikhandlela licisha. Saba khona ephushele ngithi ngiyalayitha licishe. Wafike maNazaretha. Yini enoze nihloniphe manhlilo kuhlonipha uba ayi. Ayanas. Lapha phambili kwafela kwamalayithi akhanyisa yonke kwase kwakhanya naphandle. Wayesephuma nokukhanya kwasala ukukhanya ibonkosi. Aphela amaqhinga amabi. Ngangizwile kuthiwa abantu bahambile baya kwaMozambique. Ngiyabonga Nkosi, ngicabanga ukuthi ayifanele ngiyibonge le nto. Angikhohliwe futhi. Ngithutshulwa abantu